kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoyina kuyona ke le channel, ngicela ukwenza nje okulungile, ulike ivideo, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphiza i-notification bell ukuze uthola ama-notification each and every time mangiphosta ivideo kule channel. Bafethu, ngizoshare indaba ezimnandi kwi-Orlando Pirates. Makhehleni Makhawula njengamanje usakwi-injury. Ngicabanga ukuthi ke sonke balandeli be-Orlando Pirates including ne-Orlando Pirates, uMakhehleni Makhawula siyawubona umsebenzi wakhe, usadlalela kakhulu, uyayimisela, ungumuntu esimdingayo eswini. URaf uyamaka nje uperfect, yize ke noma iminyaka isithe ukuhamba, kodwa masibona ke i-Orlando Pirates ngizwa kuthiwa ke imsayinisa ke i-contract entsha ka-1 year. Lokho kuyasithokozisa masobuka nje neminyaka yakhe anayo mdala, and i-Orlando Pirates since isamdinga isimgaye u-1 year contract. Izona indaba bafethu engizoyishare lezo kwi-Orlando Pirates. Bakhona ke abadlali abazo-expirelwa ke ama-contract abo njengoba ke kuzophela isizini. Singabala u-goalkeeper uSipho Chayine ke bafethu, I'm sure ukuthi akayindawo. Singabala oThabiso Monyane naye i-contract yakhe iya-expire. I think i-Orlando Pirates as i-graduate Orlando Pirates from i-MDC, Thabiso Monyane usazohlala kwi-Orlando Pirates. Orlando Pirates ayivamile ukuthi iwa-release ama-graduate, ikakhulukazi abadlali abasuke besuka kwi-development yayo Orlando Pirates. Singabala o-Miguel Team eke kwavela ukuthi ngathi bamkhomba indlela akeze ukuyisayina i-contract entsha. Omunye umdlali Innocent Mayela ke bafethu ke kwavela ke futhi naye ukuthi i-Orlando Pirates ngeke ize ivuselele i-contract yakhe, ngathi uzoretire, then i-Orlando Pirates bese offerisha ngeposition ngaphakathi kwibhakabhaka. Then omunye umdlali kube ubani, indaba kayithethwa Ndlondlo, naye ikusasa lakhe alicacile kwi-Orlando Pirates. Mhlambe i-Orlando Pirates soyibona naye imrelease. Omunye umdlali uDion Hoto ke uyayimisela bafethu. Ngicabanga ukuthi i-Orlando Pirates iyamdinga, nakuba ke kwavela ukuthi ngathi ke i-Orlando Pirates noDion Hoto kuzohlukana ngendlela, kodwa ngicabanga ukuthi the way adlala ngakhona, akhombisa ngakhona ukuyimisela, ngicabanga ukuthi i-Orlando Pirates mhlambe ke izomninga naye u-1 year. Usemdala naye uno 32 years or 34 years mangaphasami, and usedlala isikhathi eside kwi-Orlando Pirates. Even namanje sambona kuma-first 11 ye-Orlando Pirates. Ngicabanga ukuthi i-Orlando Pirates mhlambe izomcabangela imnike mhlambe u-1 year contract. So bafethu, make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona nje bafethu la, ngizokulethela ke ama-transfer rumors nama-confirmed transfers. So manje ngivumele ngithi ke nje bye bye.